Kiswele imilomo engingakubonga ngayo Kiswele imilomo ukuba ngikubonge nasinyuka wayibangula wena Nkosi inhliziyo ke yami oke iva ithwele kanzima intokazi yalapha eMgungundlovu kanti nenzani lapha eMaritzburg edume ngelikaQhikiza Zondi gama lakho Ulungelwe unesicelo Nkosi yami ebandleni lamaNazaretha nakumholi walo usesinxanxa sonke wathi nje kucela unyazo lozulu uqobula ukuthi limamukele njengenkosazane Ulungelwe ko31 oneminyaka ewu31 waseWillowfontein eMgungundlovu uthi usekhathele ukuhlala nabantu besilisa umeyothamela inkonzo yebandla ethempelini langakubo eThulani kodwa usefuna ukuhlala namakhosazana utsheleke thina ke lapha ke siyiKZN podcast wathi Ulungelwe oyintokazi emva kokuguqula ubulili bakhe uthe useneminyaka ekhonza kuleli bandla ngenxa yokuthi uyalithanda kanye nonyazi uthena kube samile ukukhonza ngenxa yokucwaseka ahlangabezana nakho kodwa uyaqhubeka nokuphathisa unini omnikelo wokugcina imithetho yesabatha ngemgqibela Nkosi yami Ulungelwe uthe akucela nje kubaholi bebandla ukuba avunyelwe ukuba agqokise kwentombazane futhi aphinde ahlale namakhosazana ngoba useyiyo nayo emva kokuthi ishintshe ubulili bakhe besilisa wabuvula wabenza intombazane uthi ke yize sabuya kancane ngathi umfana kodwa useyikhiphile lento ngaxolisa kuhleka kodwa Ulungelwe uthi nginovalo lokuvele ngiyoyihlalela nje namakhosazana ngoba ngokubukeka kwami njengoba ngibukeka njengomuntu wesilisa abanye enkonzweni bazothi ngiyohlala namadoda ekubeni mina ngingasiyona indoda nabo ngiyazi bazobe besho ngoba bengibuka ngokweso kodwa bakhohlwe uthando enginalo ngale nkolo kanye nokukhonza kusho Ulungelwe owaqala ukwaziwa ngalesikhathi evela lapha yana kuMoja Love kuMoja Love kusiyajola 99 khathevela lapha yana elwela indoda yakhe ayimbhanqile esho ukuthi nje hayi abafana baseMaritzburg abafana baseMaritzburg bayabhanqana futhi bayafihlana Ulungelwe kwayisho ukuthi ujola nabafana ba straight kodwa ke bayamthatha bemenze njani bamfihle bamenze umakhwapheni bamlenduze bamveze ebusuku kuphela uthe ke njengoba ekhonza ethempelini langakubo eThulani kodwa wagcina esekhonzele ekhaya nxa ukuthi ubehlaliswa nenhlalisuthi Ulungelwe ubehlaliswa nenhlalisuthi ebuye imququluze emehleli lapha imququluze kabe ngelihle angiyithempelini mina ngoba indawo yami ngiyiboni ngizizwa ngeqiwa uvalo olukhuluma ngicabanga ngendlela ekungasuka ngayo izibhelu uma ngingabonakala ngisebandleni ngifaka umfaniswana nabesifazane ngoba amajaji angasukumela phezulu nakhona theke eminye ukukhulumela ibandla laShembe uThokozana Ncaphuncuse ukuthi bamxhumanise noLungelwe ukuze badingide kahle lo daba lakhe so manje ke Ulungelwe abantu baseNazaretha ngiyacela uyanicela iqhikiza leli uthi ucela ukuyohlala namakhosazana abengongoloza uthi ucela ukuyohlala namakhosazane ayoba intombi lapha nto ukuze akwazi ukuthi akhonze kahle unyazi lwezulu ngokusenhlizweni nangokufisa kwakhe nangokumthanda kwakhe uthi mehlele lapha yana ethempelini amakhehla lapha avela amququluze abe mingabehleli nezinhlalisuthi uthi vele nawe uyazibona ukuthi akabhilongo kumanhlalisuthi yena obhilonge emantombazaneni kodwa futhi uthi uyanisaba ngoba mangabe uhlala namantombazane ngizofika nimququluze nalapha nimdonse nithi uhlaleleni kanti ilana ezizwa
ezizwa kahle khona, eyamukelekile nokuthi right. Usethulungeleko usezowakhetha isikhathi isizathu, usezowakhetha isinqumo sokuthi avela ngayike athumela umama wakhe mangabe enkonzweni bese emnikeza umnikelo, because njengamanje ufile ngazuthi ibandla lamashembe lamaNazarete liyamcwasa ngobulili bakhe, kanti ayikho into ayithandayo nayikhonze njengokuthi azoba part of ibandla lakashembe fully, aphinde naye akwazi ukuthi abeke lento ebekwa la, mhlawumbe bamkhetha abafuna ukumkhetha njengenkosazane, bamthathe baze bamnikeze iFanta, mekwenzeka bamlobole ngeFanta ngoba siyazi kulenzi washembe lotshola ngeFanta. So ke amaNazarete amasha ake nibhale ama comment nisho ukuthi beningafisa usulungelo simtshela umyalezo uthini, niyamamukela nani noma ningahambe nomkhulumela la ekhona ethulana useMaritzburg ezweni lezone. Uyasho ukuthi cha, yebo kubukeka njengendoda kodwa wabushintsha ubulili, uthi voice isathi indoda kodwa ngaphansi esiketini cha ngeke uthole into ethi indoda, noma esechama nje uchama azigofozele njengentombazane. Ake sithi ke ake usitsheleke lapha phansi ulishaye icomment. Guys, ukuthi ulungelo uyangihlisa ngoba uba nokhumbula isiqephu salungelo kuMoja Love siyajola 99. Yabona ulungelo ngiyamsaba mabe lapha kwaShembe. Yebo bakhona vele abayisimo sakhe kodwa inkinga yakhe manje ufuna amantombazane. Inkinga yakhe uzoba intombazane athandana nabafana aba straight ngoba phela namanje welola lokho ukuthi uthandana nabafana aba straight abamfihla abamenza into yobusuku. Lesa story le episode yakhe ulungelo kuMoja Love yayihlekisa isahlekisa namanje. Bantu bakaShembe ke please help the sister out. Thank you.